Xolo boss lady kunesivakasho esithi sizobona wena la emnyango. Ngabe ngiyasazi? Yebo boss lady Mr. Mofu. Ngitshela mngene. Mr. Mo, what a nice surprise. If I know that you were coming, we go to the chef and Miss Mabuz, I'm not here for your food. This is not a social visit. Okay. I was trying to be nice for Mr. Sam. So what's up, bro? You know about the one. Nothing. I'm here to tell you what you know she shouldn't take your business. Oh, change, huh? Yeah, there are some changes I'm going to see to cut some costs up on that. And the good out cost them I can't see it now. Me? Miss Mabuz, as a chief of a company, I've decided to terminate the contract because we no longer need to position. We are doing much better without a stupid position. You're joking, right? Because we have to do so when I know what is going to happen. In our homes, we will now face to face. Yeah, boy. You are first to stand up. Mr. Mo, this is the receipt. This is the Bulal. This is the happiness. I hope you will see after this. No. I have always been there about it. I will be the I said my stomach cactuses. That's a load of for lose the taste. I'm not getting it. Yeah, you can. Yeah, Boga. I'm not this. I want a receipt. If you know, I don't need me to keep my husband from those girls who need torment. No one. Yeah, but Nana. So then you need to make sure good safety I'm going to order in. Alright, Nina, I hope you're going to a call up and pay. Alright, Nina, I love you. Since the one I saw by a baby like kitchen. Alright. This journey was not easy, but we made it to understand a lot that they will. When I remember, it was this lady in school in Adwood. Now, I was a bit shaded to because I was putting. This in she sent all back in German, let's call us celebrating our 5 years in business. So, let's make a toast. So, okay, City, 5 years in business. 5 years on business. Everyone answer some about? Yes. Baby, I'm telling you, we are missing out. No, guys, I need to fail. When I got to Hambelen, I need to put back on to me. I hate it. So over strong. You are not helping. But anyway, guys, it's all about because we're making it meeting. Oh, alright, Sanasa. Hey, I think that's enough. What's on body to better? Oh, so it's alright. Who has got that? You know what's wrong with them? Something was Sanasa, Stevie, Sanasa, no put a bad like this is right. Stevie, Sanasa, oh, please don't find out that you know it's Sanasa, and I'm going to see. Oh, see, you know. Well, then, because I don't want to know. Squid? No, I'm feeling yabo, sis. Jordan,
So please tell me what's wrong with me. Your husband, Mrs. Moore. Mrs. Moore, can we talk in private? No, Doc, singakhuluma phambi komndeni wami. Labo sisibani. Mrs. Moore, umyeni wakho ubhekene nesimo esibucayi kakhulu. Ngakho kuzomele senze i-operation ngokukhulu usheshe khona sizokwazi ukunqanda upoison egazini lakhe ingazi ibhelethi. Poison? Yeah, we found upoison egazini lakhe ngesikhathi senza ama-test. Oh my God, kuzoba kanjani Doc? Yeah, he will. If nizosivumela senze i-operation ngokukhulu usheshe. What are you waiting for? You eat, Doctor. If you have operation ngomsiza umyeni wami. Before senze lokho kunama-forms okumele uwagcwalise asho ukuthi uyathumela yini esibhedlela senze i-operation for umyeni wakho. Yes, Doctor, I do. I'll go blow my phones. I want my husband to be alive. Yes, come with me in my office. What's going? Ngisacela Sondela. Sikhuleke izandla izobe ihlenge impilo yomyeni wami ukuze konke kuhambe kahle. Lolo sikhuluze kodwa udlalelani ngani? Andijazi naziwa nokhulu. Selokho sisathina abazali bethu. Sisi, isikhathini esifana lesi siyamdinga uNkulunkulu ukuze ezohlenga impilo yomyeni wami. Angithi uyafuna ukuthi wakha. Ya, ngengikwazi ukuhlekelela imilimo lomndeni. Yena sithandaze-ke simeme uNkulunkulu. Uzokhuleka wena sibona. Cha, mina ngeni. Nakuzoyivala ngo-amen. Simeni sikhuleke. uNkulunkulu namandla, siza kuwo Baba, siza iy'ngane zakho. Iy'nhliziyo zethu zibuhlungu, ilunga lomndeni wethu lisengozini. Bese cela Nkosi yami ungenelele njengobukhulu bakho kuze kube phakade naphakade. Doctor, how did this go? Sesingahamba sibona umyeni wami? Mrs. Moore, kunento okumele ngikutshele yona. Yini Doctor? I-operation yomyeni wami ihambe kahle. Ayibanga nawo ama-communication. Mrs. Moore, cela unginike ithuba ngikhulume niqede. Awuthole makoti, siza ukuthi udokotela uthini. Ngiyabonga. Mrs. Moore, nani bosisi? Njengodokotela ka-Mr. Moore, ngiyaxolisa ukuya ngendaba ezimhlophe. Wedokotela, uthini kithi? Ungasitshela ukuthi bakho kusenhloko. We had the complication during the operation. No, Doctor. Uthe umyeni wami uzophila. Ngiyaxolisa mem. No, Doctor, umyeni wami. Doctor, umyeni wami. Sizamile ngokwethu sahluleka. Izinto zomhlaba zona ziyasebenza yebo, kodwa mazizodwa kufana nokuthela amanzi emhlanje wedada, somandla sidinga wena. Abanye asazi basondelana, silwa izimpi esingazazi. Okay, siswami, I think sengiqedile ngawe manje. Sengaze ngibone ngedate elandelayo usuzothatha igazi utest ukuthi i-treatment yakho uyidla kanjani. Uma usuphuma ungibizele oyedwa layini ungitshela ukuthi ungakangeni. Anqala dokotela, ngasithatha isikhathi sakho. Okay, detective, it's about ukushona kaMnumzane Muni. Ngahlala phansi. Of course. Okay, detective, ngasithatha. Oh, udaba sicela ukuthi uyathanda bandla. Layini. Sakubona detective. Ngiyabonga.
Lepon nesiphazamisi. Zokuba igcine khona. Nyoka. Ngaba ngumsindi. Ngizama ngathi sinenkinga. Inkinga yani nyoka. Ngibona udokotela evakasha lo detective. What? Wenza ndodana ngapholisa. Yazi le nje le ifuna umthengisa. Yazi inyoka. Msoqongo. Because I make a mistake to leave a loose end. Ngizama. I hope this will help you to succeed to solve your case. Ngiyabonga dokotela ngosebenzisana nawe. Lengicelo landelayo bandla. Sawubona bhuti, ngiyabingelelwa. Hello? Ukhuluma no-Detective Ndona. Ngingayithola i-backup esibhedlela sase-Debate Hospital. Angikholwa ukuthi awusekho nami. Yazi bengakaze ngicabange ukuthi ngiyoba umfelokazi osemncane. But-ke if kuyintando kamdala ukuthi avumele ababulali bangiphuce wena, myeni wami kulungile. Nami akangivumele ngenze lento abayenze kuwe cause basiphuca amaphupho ethu. Mina nawe besinamacebo wokukhulisa lo mndeni ngesifiso sakho. I was ready to give you umndeni mhlawumbe abafana ababili kanye nendodakazi eyodwa. But-ke umdala kabanga nathi. Ngiyaxolisa myeni wami. Lala uphumule. Mesibabuza ufunani la? Ngizokhala kanye nani. Angithi iqala besihamba nalo Louise. Ya, but abantu abafana nawe sibadinga emagcekeni obo. Ngobani? Ngoba inhliziyo yakho intsha. I'm sure ujabule ngoba ubafisishile. Ismo, I may be kind of soft. Ngumuntu. I can't celebrate issue efana naleli. Ngisho ukuthi sasama ngisifisela ukufa. But if kuyi-crime to show my respect, kulungile ngingahamba. No, don't go, stay. Ngempela? Yeah, this is a funeral. Wonke umuntu uvumelekile ukuza emngcwabeni. Ismo, I'm not here to follow drama. I'm here to pay my final respect to ubhuti wami. Is that a crime? Cha, but ukuba khona kwakho la ungacabanga ukuthi sinabangani. Ngafika ngingenalo ukuthi emhlabeni. Ngangihamba sengibuyela kuNkulunkulu ngizohamba ngingenalo. Konke benginakho lapha emhlabeni kuyothathwa abasele emhlabeni. uNkulunkulu ungibizile endaweni yakhe yokuphila. Sonke esidlayo asakhile kuleli. Sizohamba sikushiyo wasemhlabeni. Angaxesha lamehlisi. Abekamela Jesu Kristu aseNazaretha sithandazela bonke laba abagulayo abasebhedlela. Sithi mabaphile ngegama lakho Nkosi. Siyabonga ukuthi uzasigcinile emhlabeni wezulu nomhlaba. Wabeka isandla sakho phezu kwamakhandlela. Siyabonga ukuthi le nkonzo iphumelele kungenxa yomusa wakho. Sithandazela nalo mndeni olahlekile. Umsizimo omahele ngezandla ezimhlophe kuze kungaphakade. Amen. Ukufa kuyisiqalekiso esingeke sasibalekile. Ukufa akujwayelekile especially kumuntu obaba. Sonke sizashiyana.
umuntu ebedlala indima yokuba ubaba ezimpilweni zethu. Because ubenza sure ukuthi asisweli, asihlali singathini. Lala kahle ntombi. Oh, Mazo, my wife, Maswami, Zanya, and I'm just a woman who was an Oh, Sithandwa sami. and then the minutes of the video, which also would say, was with a woman to the music as just a video was born in our business, Mosi, in order, born in our shares and desire. Shares and desire, James Musha. Njengoba ubona le video, akekho umuntu ayikhombe kumnumzane Bongi Sifana. Ngoba wayekusho kwakusuka enhlizweni yakhe. I don't care about the business. Ngifuna ukwazi ukuthi ubani umthathile kimi. It's been 2 years, 2 short years we had together. And none of this mentor without him. I understand Mrs. Smith, but this way his wishes. Wayefuna ube nalokhu aye kwami, azi ukuthi ngeke. Ngiyabonga guys ngokungawela ngizandeki. Ngiyathembisa ukuthi mina nani sizosebenzisana kahle. Into engiyicelayo ukuthi sihloniphane ukuze sizosebenza ngokuthula. Ngiyabonga. Hey guys, isiphelile showtime. Ngicela abantu bebuyele emsebenzini. Relax, welcome to Theatre Project. Ifuko lokufikayo ungasabi uzekile office. Ngiyabonga but ngicela ungipha i-report. I want to catch up ukuthi mina mugcine kuphi so that ngizokwazi ukuqhubeka la kade sihlele khona before siqala umsebenzi omusha. Kulele, I will talk with my PA, Quintely reports. Ngiyabonga. Myeni wami, ngiyakuthembisa. Angeke ngikuphawule umndeni uzoba ubombani. Ay. Umuntu lapha ngisho first day CEO kodwa usefunana nama-reports. Ay, step. I'm sure le mcingo mayelana naye report. Yabo Max. Unjani Nax? Yazi phela i-PA yakho ayikaze inginike i-report. Ngicela ungisendela nge-email. Kulele, ngizosendela khona manje nge-email. Ngiyabonga. Manje Nax, because ngifuna ukuthi kusasa sengiyibukile. Oh, awuthi ngithume khona manje. Alright Nax. Hey. Bathi usikhundla wakho useqala ukuba nesithethe-ke manje angazi ukuthi umakoti uyenza le report ngoba phela yimina odila nama-reports. Ufunana nama-reports. Hayibo, babushane sekwenze njani manje? Waqonda idada engila, ubani owenza le nto kwani? Uliyazi umabuza mlo wami. Umabuza ngaphi loyo? Amaphoyisa nafonelile bona. Babushane, uzoba right here. Awuthi ngifonele i-ambulance. Hello? Ngicela usizo, kunomuntu olinyaziwe la ku-road section. Section bani kodwa guys? Section A mlo wami. Section A. Ngiyabonga. Nkosi yami, besicela nithathe ubabushane niyombeka e-ofisini. Bese ukuthi thina abanye sikwele emsebenzi. Ngeke mlungu, ngesikwazi ngisebenza ngaphandle kwababushenge. Ithembe kwethu kulele kubabushenge. Guys, ngiyanicela, angikwazi ungasebenzi ngenxa ye-accident eyenzeke kubabushenge. Ibhizinisi angimini, impilo iyaqhubeka. So we need to work ukuze sizokwazi ukondla imindeni yethu. That's why singeke siqhubeke nalo msebenzi because masifa ubani ozosale enakekela imindeni yethu. Njengoba kungubabushenge namhlanje kusasa kuzoba ngomunye. Impilo zethu ayiphephile mlungu. Lo msebenzi usuyingcindezi kithi ngoba umuntu ohlala esovaleni ukuthi akazi noma uzosebenza lana wabuzoba. Guys, akekho umuntu ozoba. Uma ukuthi ubabuza loyo enimsabayo, ngizomqashela ama-bodyguard and aqeqeshwe ngo-professional.
Ngiyanicela guys. Nekhampani ayilungi ngaphandle kwenu. Do something do. Impilo zesimele uyibeke phambili ukwedlula imali. Ngiyanithembisa abasebenzi bami. Impilo zenu is my first priority from now on. So akukho kubo okuzokwenzeka kuningi. Lokho kwenzeka babushenge iyaqala kuyagcina. Abashayeli banokusaba basaba wesifazane owaziwa ngelinye amabuzi. Manje njalo ufuna ukutholeni ukuthi ubani i-character kaMabuzi. Yini ofuna ukuyazi Ntwana? Yonke wayo. Lo muntu uhlukumeza abasebenzi bami. Abasebenzi bami bahlelele sobabeni lokusaba uMabuzi. Oya Ntwana uzokucela le information oyifunayo. Uzobe ungisizile njani? Cause if abasebenzi bebe amathuluzi phansi kunimali ikhampani kamnyeni wami. So I hope you understand Ntwana, because angifuni ukuthi umnyeni wami ushiye ibhizinisi esandleni sami. I know Ntwana. I know how much you love this company nomnyeni wakho. And I can't afford to lose this company because it's only thing that's keeping me close to my husband. Kuleka Ntwana, ngizokutholela le information oyifunayo. Okay, ngiyabonga Ntwana. Ngoba ngapha ukuthi khona ngitholani. Bye. Lalelani-ke madoda. Umsebenzi wenu uvela abasebenzi. Ngifuna abasebenzi behlale bephephile ngaso sonke isikhathi. Awuxwayizi, awozeli. Ngisiphukane ngangena esweni lakho, unganiningi uxwayizi. Ngoba soba nini. Ngiyangizwa ngithi madoda. Copy that, bossy. Good. Asisebenze madoda. And then wenzalani namabosi? Angobani amadoda ngoba ngiyaqala ukwabona. Amadoda angonogada azoqinisa ukuphepha kwabasebenzi from kuMabuzi. Awungitshele mnathi. Khona okwaziyo ngoMabuzi? Umabuza, ugugulethu Mabuza. Yeah, sure. Hayi makoti, makungukuthi ucabanga ukuthi lama-security azovela abasebenzi kuMabuza. Khohlwa, that woman is a sniper. Ushelela njengobhabhule emanzini wehlule ngisho amaphoyisa. Thina sona amaphoyisa. Singomo. We know how to play fire to fire. Makoti, uyazana ukuthi asikho isidingo sokuqashana nama-security because uyasazi sixazululo sayo yonke le ndaba. Nax, akukho mali akayitholi uMabuzi. Befuna imali akazoyisebenzela njengabo bonke abantu abaphalayo. I'm warning you makoti, le nkani yakho izobulalisa iy'ngane zabantu. This is my final answer. We are not paying uMabuzi. Sihlobo sami, ngicela ungitshele okwaziyo ngoMabuzi. Lalela Thandeka, akukho kumele ukwazi ngoMabuzi. Because if ngakutshela komele ngiqale ngikubulale lapho ngaphambi kokutshela abantu ukuthi udelwe yini. Because ngakhuluma ngaye ngifana nomuntu ofile. Okay, Lindo, that is a big deal. If I win, you tell me everything you know about Mabuzi. If I lose, I owe you good moments. No, Ntwana. Look, Anna, don't you want this? I know you have a crush on me, and this time if you win, I'll show you good time. I don't trust you. One, your turn. Why vele ufuna ukwazi ngoMabuzi? I'm doing it for my friend, so you will help me. As long as the deal is on the table. Yeah, be sure. Yazi mfazamo. Uqala ukuthi ama-security angabuyela abasebenzi kimi. Yazi bengithi usmart, kanti uDomo kwenza indoda yakhe. Yazi nyoka, ngifuna uhambe uyongixoxela yena ukuthi ayikho into engaphi kuMabuzi. Until akhokhe i-protection fee. Boss lady. Okay. Elungiphala 2. Kube nalo 3. Lwani, wena ngabe sengiyaqala ngitshela yonke into oyaziyo ngoMabuzi. Because kuyafana nokuthi udliwe, wonke amaphoyinti asekile. Okay, yini ofuna ukuyazi ngoMabuzi? Konke okwaziyo, ungashiyi lutho phandle.
aka me or meet your great maker. What? This woman is evil. What you can benefit for killing people? Nax, angifuni ukusho ukuthi angitshelanga. Ayikho into ezovimba uMabuza ukuthi athole lento akayifunayo. Chaza ukuthi simkhokhele. Ya, angithi yabona ukuthi le isayini eshoyo ukuthi uma uqhubeka nale nkani yakhe izobulalisa abantu abaningi. Njengoba ubona ukuthi bamenzele ugada. Ungabi igwala Mnax. Umabuza sekuyisikhathi sokuthi anqande kulolu sathane bakhe. Mnax, iphi report angitshelile? Makoti, usafuna ireport ukubona kunesidumbu phambi kwakho? Angithi nje ngifuna ukuba ukuthi sinamalini ephaketheni. Khona ngizokwazi umcaphezela umndeni kama-10 amalungiselelo omngcwabo. Mnax, ngidinga namhlanje i-reports. Kancane Mnax. Mabuza, ngikwazi ukukhuluma nawe. Phambi kwamakoti. Shosho, awuzungitshela omasini ngoba uyazi ukuthi uyakoleka. Umabuza bakwenzela iqiniso. Nawe sewuyisikhathi sokuthi ufeze izithembiso zakho. I know Mabuza, but I need the time. Shosho, ngethile itiliyesi. Mabuza, ngiyazama. Umakoti unekhanda eliqinile. Uyena noma endleleni ukuthi ngifikeze ungokwakho. But ngoba ebona isidumbu ngiyacabanga ukuthi uzovuleka amehlo. Shosho, I'm running out of patience and I hate it. Please, ngicela ungibekezelele. Or isifuna umakoti. Isizitho zami ngendlela esifuna ngayo. Oh, uNkulunkulu wami mathemba. Hello? Sicela ukureport crime. No, makoti. Ungafonela amapholisa. Lento izovela ngisho ku-social media. And lokho kuzozothi igama lekhampani. Uqonda uthini Mnax? Ngoba kunesidumbu la. Umabuza kufanele avalele. Uqonda uthini? Uzokwenza njani ngalesi sidumbu? No, Mnax. Shiyelekile isidumbu. Mina ngizobona ukuthi ngenze njani. Wena nje okwakho ukuthi wenze sure ukuthi akekho umuntu osondela kule ndawo. Uzokwenza njani ngomathenjwa? No, makoti. Yekela ukukhuluma kakhulu. Le ndaba ngifuna izifike kuma-social media. Ngoba labasebenzi bazosaba bese becabanga ukushiya amathuluzi phansi. Oh, Nkosi yami. Sengizothini-ke manje kumndeni kamathenjwa? Ngalisa umdawu kwenze njani? Shiyami mntwana. Namhlanje ngisebenzile sithola isidumbu. Ingane abantu engiwekuseni isosebenzela umndeni wayo, kanti izobulala ngesihlungu. Now I see why uLindo bengafuni ukukhuluma ngoMabuza. Yini mntwana khona okutholile ngayo? Ya ntwana. Uthole? Ntwana, mangatshela efonini ngingaphela i-airtime yami. I think kumele sihlangane face to face. Nini mntwana, do we have free time today? Of course, ntwana. Okay, let's meet in my house. If you don't mind, ngizofaka ipetrol noma uphana ngepetrol. I-full tank angithi. Yeah, mntwana, uzoza yini? Ya, ukenzile ukupetrol wamahhala ubiza kangangopetrol e-South Africa. Wona iyabiza impela. But sizothini ngoba sifuna lezi moto zisifikise la esifuna ukuya khona. And nathi akukho esingakwenza. Ntwana, awuthi ngiyenze bese ngiza kuwe. Alright, kana yami. So kungenzeka ukuthi uMabuza wafayela umnyeni amushiwe ngoba wayengasafuni ukumkhokhela i-protection fee. Wena sure, khona kuthi isitayela sikaMabuza lesi ngendlela achaze ngayo into. Maybe this time ufuna into ezobasebenza engatholisi cause manguba wonke ama-report akhe nomnyeni wami uMabuza ubesongela umnyeni angawo wonke amagama. So lona nayo i-motivation. uMabuza ubona ukuthi umnyeni wami akasafuni ukukhokhela i-protection fee, then wabona ukuthi ngcono ambulala. Ntwana, let's not jump to the conclusion. I know ukuthi Mabuza usathane, but asiqale sixoxe ubufakazi obushoyo ukuthi uyena ofakela umnyeni wakho shame. No, Dwan, I feel it. Sekusele kancane. You know what, son? Awunamatheki Mabuza. Ngiyafuna ukulungiswa for umnyeni wami. Khululeka Ntwana, lokho nginamathela njenge-jeepisi. Shosho, I hate abantu abangenaqiniso. Ngiyazi ukuthi ngibenza nabantu abangenaqiniso. Mabuza, izandla zami ziboshiwe. Akukho yini ngizokwenza. Njengoba isikhwama singaphethwe yimi siphethwe ngumakoti. Semhlongo. Funile uthi makoti this, makoti that. Shosho, lethele kwamkhisimusi this year. Mabuza, akekho umuntu ongathandi ukubona ukhisimusi. Njengoba kuyisikhathi somndeni. Then, ngitshela izimali zami. Ungathandi ukuthi ukhisimusi umkhokhile. Ngizokungaba kuphile kulandela isibalo wakho. Hello. Dona nami ngikwenzakalani ngawo? Cause akufani nawe ukuthi ngifonele nje ungakhulumi.
nami ukuhlushwa network lapho khona. Basana ngicela ubuye kimi ungitshele ukuthi ushaphi la khona. Cause mina sengiqala ukukhathazeka. Akufani nawe ntwana ukuthi ungabamba ucingo lwakho. Ngicela ubuye kimi ntwana. Ngiyakuthanda yethu. Hayi bo, kanti kwenzakalani ngawe ntwana? Wayengabuyeli kimi. Wait, what if something bad happened kuye? Ulimele? Oh, uma ngibuya emsebenzini angithi ngibuye mhlawumbe nje ngikhathazeke ngidinga. Ya, angifisa umoya. Ayikho into eyenzekile ukuthandeka. Ya, angiye emsebenzini, uma ngiphuma ngithi ngikwazi ukucheck. Papa, Thandeka mngani. Thandeka. Ngani? Yeah. You are my friend, my occupants. Konke lapha engihamba khona. Lento eqalisa izintwana sikhipha ishongo lolikhanda. Sithi singamaninja egazi, singacimezi mathandazi. Every week esigele silahle isicathulo sibuye beshaya. Your coin was my coin, iphepha kuphele lalibanga usathane. And I wrote a conversation directed to your mom. Yathunyelwa ngo and you were there laughing. Thina sasaba. Lalelani. Cela ningikhokhele ukuze ngizokwazi ukwenza umsebenzi wami. Because ukuba khona kwenu kwenza umsebenzi wami ubenzima. Sorry, kwenzakalani la? Thandeka! Oh my God, Thandeka! Thandeka mngani ngicela ungangishayeli! Thandeka ngivuma! Thandeka! Thandeka mnganami! Akwenzeki! Kwenzakalani lana? Thandeka ngicela ungangishayeli! There is no way to explain the pain engizwa ngaphakathi. Lesi isonga esikhulu kimi. Cause this is my fault. I killed you when I am. I'm sorry. Ukufaka endabeni zami. Ngiyaxolisa ntwana yami. Ulale ngikuthula. Ngizohlezi ngikuthanda futhi ngikukhumbule. In English, they say we never die, but we multiply. She took everything from me. My husband, my sister. She took special people in my life. She don't understand the pain I'm dealing with these days and nights for losing those people in my life. She put me through a lot and I will never let her get away with it. She's going to pay. She'll pay for everything she did kubantu engathangani.
umlilo akawuqalile akawona. Mama, yes my friend. Mama, uyanithembisa ukuthi ngijabule ngithengele i-iPhone. Nesithando sami, uma uzokuthengela i-iPhone ngosuku lwakho lokuzalwa. Ngoba nonini usuku lwakho lokuzalwa? Hawu, mama, ngal-4 December usukhohlwe ukuthi usuku lwami lubalulekile kanje. No, mafethu, uma ngeke ayenze lokho. Ngakhohlwa kanjani usuku inkosi yangipha isipho segugu lamama? Uma ngeke ayenze lokho mntanami. Oh, bese ngisho ngikuthanda ma wami, nami sesengikhulile ufuna ukuba nemali eningi njengawe. Khululeka mntanami, Yumi. You were lucky because I didn't want the child to deal with his son at this age. But the child is going to be helpful because she's your weakness. And that is working on my favor because she will help me to take you down. Mama princess! Mama princess! Mama princess na boza! Ay bo, ngani? Nyok, ngazibona ngani? Imtune edlala khona la emnyango estate. Open nyok, kodliphe kwa kama room, ibile lapha khena bona mathoza kathela kahle. Awuthi ngobheka amakhelwane samudla lapho. Please nyok, awucelele because mele siye salon mina sokwenza makhanda. Uyama. Nyok wethu. Your child is set with me. What's this? Your call has been forwarded to an automatic. Ay bo, kaya na ba't sa naman may 60 tayo ko available. Nyawa mo lang tumula. Your call has been forwarded to an automatic voice message system. 01. Nyok, awutsha ka na kubona ukuthi ubani usebenzisana. Hey. Your call has been forwarded to an automatic voice message system. 0. Your call has been forwarded to an automatic voice message system. 0. Your call has been forwarded to an automatic voice. Nyok, anything mo sa nakaka? Nyok, ganyan. Nyok, kasi ako nung Usas na mo umbabas. yan yung pera po, Snake. Kaya dyan pa sa mga ganyan. Eh, doon kailan dyan po ba siya makapapit? Is namin lang mo sa nabusa ako niya po, Snake. O insect job. Natin nyok, dilugsan na imo to sa akso lang tanan. Kuno ka na doon na ulit. Kuno ka sa doon na ito kailan dyan matutunta na. Snake! Your call has been forwarded to an automatic voice message system. 0.
Mabuza. Yes, I didn't think that you are the stupid to think I can hide myself from my house. Well, ingane yami. Ingane yakho ile kude la ngeke uyithole khona. Awungitsheli. Uzizwa kanjani ngokufumanisa legugu lakho? Ntombazane, awazidela noba ngumabuza lo. Ayefurnishe yonke indawo. Ithi vele yona ngicela ungisize ungise ingane yami. Your baby don't deserve this kind of mother. You are a monster. You are corrupted. Ingane izofunda ukuyembulala. And I think I did a good choice to take her away from you. The choice was making for your husband. Ngoba ngizokubulela ntombazane umzimba wakho abakengeke eziboni yakho. Uyisa ingane yami. Goodbye, Mabuz. Nemazolo. Nyo. Okay. Ngifuna ungixezelele nami ungitholele ukuthi lentsha ikuphi nencosi yakho. Okay. Ngizokuthola khona uzokhomba ukuthi unokucala. Ngumabuza mina. Isikhathi uncane kabi. Nyo, ngiyashola isinga sintombazane. Usley, the number I say, I think no one will keep it in heart. Nyo, asiyimpendulo engiyifunayo. I want good news. Ngifuna ingane yami ibuye imbheki, iphile iphefumule. I know, Bosley. Then, yenza izinto zenzeka. Thobe computer yakho uze uthole isimo sentombazane ukuthi sikuphi. Because I can't lose my baby. I get desperate from 9 months eswini sami. Ngiyazama Bosley, mhlawumbe kukhona lapha abazokubhayisa khona, kodwa kwamanje ngihambisa offline. Kabet man, ingeke yabejezela izono zami. Sithando sami. I know ukuthi awuhlanganiseki ukuthi ungamacala kababa. But ngifuna umawukhwezwe ebuhlungu. Ezwe ukuthi kunjani ukuhlukanisa nabantwana abathandayo. Umakho wathatha abantu ababalulekile. Umnyeni wami, best friend yami. She puts me through a lot. But ngiyathembisa ukuthi angeke ngilimaze. Because angifuni wena, ngifuna uma wakho. We have been doing this for the whole night. Namanje ngithola isimo sentombazane or useless. Kumele ngithole omunye umuntu ozokwazi ukwenza lo msebenzi ngoba ngiyabona ukuthi ngingahlula. Bosley, le number I just said is gone to MA. Kabet man nyo, umama unjani ongakwazi ukufika ingane yakhe? Hello? Mabuz, kunjani ungalali ebusuku igugu lakho lengekho eduze kwakho? Ufunani? What do you want from me? Ufuna yini? Khuluma babe. I want you to turn yourself in. Okay, ngizokwenza lokho. I'll turn myself, but on one condition. Ngicela ungibonisa nengane yami. Ngizwe izwi layo ukuthi isaphila. Okay. Baby girl, say hello to Mama. Mama! My baby. Umama uzobulala abantwana. I think that is enough. When are you turning yourself in? If you promise ukuthi ngempela uzoletha ingane yami. I have my way. But first, before you turn yourself in, I want you to confess on national TV. Usho ukuthi wambulala kanjani umngane nomngane wami. And ungakhohlwa nokada owambulela ngesikhulu wambethela esiphambano. Okay, I will do this. I will be waiting for a confirmation kumabona. Bosley, ngiyatshela ukuthi uzonginikela emapholiseni. Yo, you think I'm stupid? I'm smart. Ukwazi nami ungiloza ngidlulile. Oh, bese ngisho Nkosi yami. Yazi nyo, tell your men ukuthi abalobi stand by. Behlale beqaphile. Because ngiyasifunela isimo sentombazane. Ngifuna ukusipitshi ezokwephela. Nkosi yami, ngike kwami. I am here! Where's my child? Show yourself! Let them go, like you let my husband and I let them go. Not a chance. Yeah, man, so what's going to do? Let my baby go. Or ngeke uhambe la uphila. Let it pelala. No more running, no more hiding. I see time. Mama.
Oh my babe, nama-princess Labus. Lala ngoxolo mntanyami. Umama uzomtshelisa lokho okucingile lakho lokuphila. Ngeke ngilale noma zolingaqalisa ngosuka valanga. Hello? Oh. No, ningenzi lutho. Ngizoyitshelisela mina for myself. You killed my child. I told you, Amazon. I told you that I'll make you pay for this. Put in another arm. My friend, my future. You don't think I'm machine. Or I'm a machine. Vamos. Vamos to the airport, Amazon. You think you're a hero in all of this, but you have no idea what I've done to protect. I killed your husband. In that you put the into history. You fell a job. Unyanako and your best friend. Oh, she begged me for mercy, and I killed her. All of because of the engineer. And the business never into any other. I don't break down. I took everything from you, Amazon. Everything. And I'll make it again. If it's mean also. All this dead, all this blood. Woman, Iman, Ahmad, you took everything from me. But tonight, you will pay every single one of them. Hey, what are you going to do, soldier? Kill me? Pull the trigger and prove that you are no better than me. You in, you won. I'm not like you, my boo. This is not about revenge. It's about justice. No, this is over. Umhlaba wabo uzokwazi ukuthi ugugulethe babuze uhlabone nomuntu. Inkantolo enkulu i-Regional Court isigwebe umsolwa owaziwa ngelikaMabuza odilika jele abayisithupha ngamacala okubulala kanye nelokuzama ukubulala uNomazola Mbowe. Kuthiwa lo msolwa uzogcinwa ejele elingaphansi komhlaba. Haleluya. Singosomabhizinisi ngijabule kakhulu ngesigwebo esikhitshwe enkantolo. Njengoba nimbona namhlanje ngisenasihlanu, uma ubuza wagqoka umthangisana engishayela imali.